paradiso. Yes. Verse 6. Munye uNkulunkulu. Munye bazalwane bani? Sinothixo yedwa thina akekho omunye. Yilo izinto entathu yena yedwa sina akekho omunye. Uma sibona sihlangene ngaye lana uyena lowo. Nezwa bazalwane. Lowo Thixo lo uyena lo sikhokhele lana. Njengoba ubona sihlangene sizophanda impilo lapha singabaholi. Qhubeka. Uyise wabo bonke. Uyise wabo bonke. Ophezu kwabo bonke. Uyazi. Ebuhlungu lento uBishop ngoba lithi silenkosi uyise wabo bonke. Kodwa ubona kuhlangene khona abazojaja kwabo. Bemazi uNkulunkulu ukuthi hayi kukanjeni. Kodwa sizwa loNkulunkulu ukuthi uyise wabo bonke. Uyazi ke ngahlala into ukuthi mina uNkulunkulu ngeke umconfirm unethi simvulo kwabantu nabahle. Nangisa bazalwane. Unethi simvulo kwabanjani? Ababi nabahle. Anethise ini? Ngoba uNkulunkulu uyise wabo. Akakhetha abantu. Khona babona nje ukuthi uyabona kube kwabuya ngabo ngabe imvula inetha ngabe siyahlupheka thina siwathoni namanzi. Indlela abantu abarichi inhliziyo ezimbi ngakhona ebandleni. Uyazi mawuthi ukuthi kuna something ekhulunywa ngathi ikhulunywa ubhoda noma ikhulunywe uqwabe yokuqwabo ikhulumile. Yokuthi uyazi uma ufuna ukulinyazwa ngempela usungakabi ikhona ungakalinyazwa ikhona. Uma ufuna ukulinyazwa ngempela ulinyazwa ikhona. Umuntu othi wonke umuntu omawuhambuza la uzolandelela ukuthi ekulimaneni kwakho mhlawumbe walinyazwa ngalinyazwa umzalwane. Ufica umuntu ngane ngalinyazwa ikhona futhi yena noNkulunkulu. Ufica omunye ngalinyazwa umzalwane futhi ayinoprofetayo. Ufika nomunye ngalinyazwa ulandelela futhi wonke nomuntu ulinyazwa amakholwa. Uyise wabo bonke. Qhubeka. Ophezu kwabo bonke. Ophezu kwabo bonke. Akubo bonke. Akubo bonke. Ophakathi kwabo Phakathi bonke. kwabo bonke. Yes Lord. Gqibi.